ngisho ngabe kuthiwa uyayazi economics noma uyazi, kodwa into ekumele uyazi ukuthi impilo yakho i-economics nje. Impilo yakho iyi-graph. Umbuzo ukuthi iyi-graph enyukayo noma iyi-graph eshona phansi. Kodwa ukuba i-graph yona iyi-graph, kodwa futhi angeke izibe i-straight line graph. No ways. Highly impossible. Right? It's either i-graph enyukayo noma i-graph eyehlayo. Yindaba izoba i-graph ingoba vele kwi-graph soke kuzoba nama-coordinates awu-2. So impilo involves two things every time. Every time. So la empilweni sekuyi-binary consciousness. It's either umfana, intombi. It's either u-up noma u-down. It's either umthengi noma umdayisi. Angithi it's either ukukhanya noma ubumnyama. Kunalawo ma-coordinates. Kodwa kumele kube khona okuyinayo. So njengoba impilo yakhe i-graph kanjalo nje, i-involve into eziwu-2. This and that. Ukulwa nokucelebrate, inkathazo nokuxakeka noku-achieve. Bese kuba ukuthi umbuzo uthi overall kuwena empilweni yakho ama-achievements ahamba phambili noma ama-defeats ahamba phambili. Ngalesi sikhathi ubengela lo changes akhasha uthi kungenza noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani, ngoba impilo isiyona lelo cabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Awuthi nje ngikwenze lesibonelo nje. Uyabona iprize yegolide nje. Ngikwenze nithathele nje ngegold nje. Iprize yegolide iyehla iyenyuka. Iyehla iyenyuka. Kodwa overall on aggregate iyanyuka yona, iyaphezulu. Ngisho ngehla kodwa yona overall iyanyuka. Ngobani? Inyuka kakhulu. Akushuthi ukunyuka ukuya higher ikona okudominateile ukunokwehla in total. Angithi yabo njengawo upetrol uyehla uyenyuka, uyehla uyenyuka, kodwa ukunyuka ikona okudominateile okunani okunokwehla in total. So nasempilweni yakho into efanayo ukuthi ukuwina wena ama-wins manganani kunama setbacks. Yabo uyawina yini? Nasa sinye isibonelo ngizokukhombisa sona. Njobe igraph nje impilo yakho ayona igraph straight kanje. I-involve ani? Setbacks, temporal defeats, achievements. Setbacks, temporal defeats, achievements. Setback, temporal defeats, achievements. Angithi so iyona into eyenzeka layo leyo ukuthi sushi lento isho ukuthi angeke zingabe bikho ingqinamba, izinkathazo nezingxakeko zizoba khona. Kodwa ama-achievements, they should always surpass that. If when you are being surpassed by ingxakeko namalo khungani nama-setbacks, kushuthi eyakhe igraph yenze nje ithi jabula kancane okuningi ukukhala. Jabula kancane, you are losing more than when you are gaining in your life. Uyabona nje that is why uthola ukuthi umuntu osephumelele in one way or other eyintweni ezithile, uthola ukuthi i-relationship ibingahambi kahle yakhe nomuntu wakhe, bekunenkinga ezithile. Kodwa manje isi-right i-relationship. Yabo usenze njani manje? Usi-right. Sekukhala ngokunye ayingeke. Yabo ubikhala ngokunye, mhlawumbe ubikhala ukuthi isikhathi asikho kule relationship, isikhathi asikho, anginiki isikhathi sami wara. Isolvekele isikhathi. Angithi bekuyini le? Isikhathi asikho solvekele isikhathi. Ya, hurray. Sesiya usunginikile manje isikhathi. Siyaqala manje khala hayi manje imali onginiki, ya uyanginika isikhathi kodwa manje imali usanginiki. Isengiyinike leyo ke setback. Yabo. Hayi uma kwakhona ukuthi kumele kube khona okunye futhi azokukhalela ukuthi ibalance le yenza ukuthi kube khona iprogress eyaphambili. Kumele ehlezi kuzoba khona uma sekujwayela ukuthi usuyanginika manje isikhathi, usuyanginika manje nemali, kumele kubuye akhala futhi ayingeke angazi manje usangenkonzweni yasekameleni ayingeke awusenzi kahle manje wara kuphinde kulungiswe lo. Kumele kuhlezi kuyibalance, kuhlezi impilo is all about two opposing forces ngaso sonke isikhathi.
kodwa kune force ekumele ukuthi iwine on average totally kune force ekumele ukuthi iwine oyilo ocheme nayo ifuna wena ukunqoba yayizwa lonto to the point ukuthi i-economics ngobani angizoyazi ukuthi i-economics umthetho welokhu ngani yabo i-market mechanism demand and supply ithi lento uma ngabe i-price inyuka yes mangabe i-price inyuka kuzokwenzekalana abantu bazo isiyabiza lento le ngeke sayithenga yabo ngeke sayithenga isiyabiza manje noma mabethenga bazothenga kancane bese kufuneka ukuthi njani i-price idropeke buka nje simple example wonke umuntu uzobona ukuthi okay ngeke ya ne imqasho abantu ikwi-demand imqasho ikwi-demand into mekwi-demand uzumele kwenzekaleni into mekwi-demand phela mele ukuthi i-price inyuke yanyuka i-price ikwi-demand into ababaningi abantu abanemqasho ngiyenzela isibonelo ababaningi abantu abanemqasho kule ndawo kwi-demand imqasho kwi-demand i-price sibiza imali esiyithandayo yabo njobe kwi-demand kanjalo imqasho zokwenzekalani vele i-price phezulu ngoba i-demand bancane abantu abasupply imqasho bazongena abantu kwimqasho business lemqasho bangena abantu njobe bengena abantu kwibusiness lemqasho bayenzani i-price bayishonisa phansi angithi izinto phela sezinala phela awusezinala seziningi kuzoba ukuthi uthi ngiyehlise mina yami ngoba beyibiza u2000 neyami uthi ngibiza 1.8 khona yehla imqasho sebeyibiza 1.8 sengibiza 1.8 hayi abantu beza kumina manje ngoba ngibizwa laba abasebesele bodwa yabo nabanye futhi bashawa 1.8 1.7 yabo benzelani kube ne competitive price angithi yabo ehla futhi iprice angithi ngoba siyahlele nje futhi iprice still futhi isazonyuka ngoba i-demand still izoyidrive futhi idrive kuphi i-price izophinde idrive le phezulu bangena demand up that's how it goes nasempilweni yakho ekugcineni overall siyangapi so ungalenzi iphutha lokucabanga ukuthi wena hayi why empilweni kunengxakeko enje kumele zibe khona wena ubuzobona ngani ukuthi kuyakhanya la ungazange kube khona umnyama ngoba ubona ukuthi kuyakhanya la ngoba kukhona ubumnyama uma ngase kungabe bikho ubumnyama ngeke ubone ukuthi kuyakhanya la ngeke uzubone ukuthi kuyakhanya la so you need that life is all about those two things, two opposing forces every time. Kudingeka two polar opposites every time. Angithi uze kuzaleka ingane bahlangana energetically speaking, biologically speaking, ama energies ngishathi uyenze kanjani, but we need the two. Yabo? So now uzuyibona ukuthi unamandla uyakwazi ukunqoba. Udinga ama challenges. Ungayincoma kanjani ukuthi wena you are able? Uzoba wise kanjani? Ungazange uzinqobe lutho. Ukhula kanjani vele ungazange encounterishe with anything? How do you grow? Ungazange encounterishe with anything, because growing is all about experience. Ukube nje udlulanga nje into enedlule kuzo ngaba wazi lutho ngelife. Yabo? So asingayibalekeli lezi zinto. La mandla ke lawa okwazi ukuya phezulu nokuya phambili. Hayi ukuthi amandla lawo esinganikeziwe wona thina. Siwanikeziwe kumele siwa enhance lamandla. Hayi ukuthi awekho akuthina lamandla. Kodwa manje ithi phithi ukuthi kukhona abantu abathatha wona lamandla. Yabo umuntu onempilo eshona phansi. Eshona phansi. Uthatha wona lamandla nikezwe wona yena. Uwathatha lamandla uwasebenzisa against yena ushona phansi. And uma uthatha ipower noma yini guys a power powerful, if you don't know how to use it, it becomes dangerous when yabo ngisho kuthiwa injani iba dangerous just because when you are powerful, you have power, you can use this power against you and your life is 120 km down the drain. Kanti mangabe ukuthi awazi amandla onikezwe wona, makufika ama challenges, you don't use the power against you, you just propel all the way up. Njalo and mele wazi ukuthi awuzuvela uskyrocket nje qhathanisa last time bengikuphi, this time ngikuphi, steady.